Yabo la ngishiya khona. Ile ngimbuze lower round. Awuvula nje makuthiwa kunethe imvula enjani. Athena nje wathi uma ungavula lapho ungavula. Ngithi ngiyeke mina namhlanje lapha ngizovula. Sisale sawuthupha lapho ukubona. Khona la. Yebo ngeke ngasurprise ngafica amakati into amakati akubona abantu. Sawubona uba abuza mina. Uma manzama ukutshena thina sidlani. Sidla kudla kuni ekseni. Basitshela thina khona umuntu okhona la ekhaya uzosala naye. Nakuthiwa ngena nje la endlini dlala ngawo kuyangena asikakakutholi ukuthi abize umuntu afuna into mangaki awu 3 ayafunzwa ngesipunu ayafunzwa wabona life. Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLungsta namhlanje sihleli noma othikena ngicela bandla nami kuzoxoxisa sami story sawubona yebo njani phila ngiyaphila ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kunendawo ngiyabingelela ababukeli emakhaya igama lami nguNomanostar iswaka Besta Zomusha Enanda okay uno yebo okay so ngicela ungixoxele nje cela nje uhlala ukukhululeke sixoxele lo daba ungixoxele nje ngomshado wakho ukuthi uzudecide ukubuya nje kwakusuke phi kwayapi so akhathi ukhula ke ukhule ekhaya njani isikhathi ngikhula ngikho ekhaya leSafarisha kakhulu sesihlala ku2 room awathi sesijardini siba ngaphi so 7 2 room mhlawumbe 7 okay wohlala nomama nobaba kanjani nomama stepfather sasubaba njani stepfather sasubaba right ubaba nje waba right lo angikhulisa ngakhula ngaze ngayibona ngempela hayi umusa lo so manje ke ukhula ugirl I'm sure ubukhulu ukuthi uyafuna na ukushada ngelilanga ubucabangani ngomshado ukhula ya bengikhula into omshado bekukade kuyinto ekude nami nje ngizenze izinto ezenziwa amantombazane kodwa la ngahanje lo makho emhlabeni la ngabona ukuthi angiyiqoqi manje ngishade ushade okay so kokuyiqoqa kwakho ukushada ngaya singayiqoqanga surprise ukuthi ngaqala ukuthola ingane ukuqala sengino 30 so no 30 I know Lindy that was a good age so now umyeni ke umfica phi nibona napha ungixoxele ngejeni yakho nje naye umyeni ngimthola esicathomyeni eMCA kodwa ayisithandane nalomyeni iyawa strong umthola nami lomyeni ngoba wayisana nentombazane nje yaxabana lentombazane ayishaye nami ngeze ukuganga kwami yagcina sengithanda ngaso leso sikhathi ayingimthandele umyeni isidumo nje kushesha ngikhombisa kubo ethanda intombazane enye eyishaya ayishaya nje phambi kwami bahlukana nje phambi kwami nje wawumthemba ngani ukuthi wena ngiyaza kushaya nami ngiyithemba nje lapha mina ngenziwe nje kanje ngwana phela so now uswazi ukuthi nami vele ngazi ngiyashayela mina ozomshaya ngangimshaya wawumshaya hayibo sandane nalomkhonyane wami izinto zivele zisheshe nje engikhumbula kahle ukuthi angizoqede ngisho 2 years esithola nje thathu ofike ekhaya afike ekhaya uthongena njani la kini ngithi uzolinda phela ubhutalala ngisenobhuti uzolinda phela ubhutalala bese yangena le ngizabo 10 11 mise eminyango akhathi ezolobola kwabanja nje kwakuqala lapho khathi sokulobola ngifuna sheshe uthalobola uzakwazi ukungena wathi ngeke ngidla ngifane kwenziwe ngathi kuyakhokhwa phela fanele ukhokhe akho free pass khokha kanjani umtshela phela ekhaya sePortchefstroom kanje kodwa ngoba uma unomuzi la eThekwini yonke into yenziwa la eThekwini kuba nobhuti umtshela bhuti umuntu ofuna uzokhokha la kanje okay before akhokhe yakwazi kubo mina ngikwazi kubo kodwa athethe xa sekubo ayisambe sekubo imali kubuzelana ukuthi before akhokhe uyakwazi kubo ubhuti wami umuntu esitreet wasonta shembe into zakhe nje ayiqonda nje ayisambe sekubo ayimasifa kubo uma khona jabulele ngalo lohlobo lokuthi ngibuyise umuntu osena 15 years bamgcina emndenini abasamazi nje lapho sifika ugesa ukho nibonane bomnyameni abantu namakhandlelo makhelwane kamaphumulo bavuka bazothi ekseni kugcwale ukuthi wengane yami umthathaphi
samgcina nini hayi ukhathi uthola umakotiji ayihlangana ke khulunywa ushona usuku lasekhaya ke ngibuze ke indoda kini manje sofisa senze njani zozo ngumalume phela mina ngazilutho ayilofuku usuku lokuyikhaya hayi kuyiwe ekhaya surprise abakhongi bokuqala bathi bengena umalume sengimtsheni ethi lo muntu umbiza kanjani njani usebenza kuphi kukanjani sengisho yonke into bakhongi bokuqala bathi bengena nje abantu abakhalayo nje abakhalayo yonke into ebizwa abakhala awe mama mina beka ngela ngale kamereni ngavula isiminof ngafaka ngadash tifeza u2 gqoka ishort yami ngaqoka ivest lami libuva gqoka iqinga ngaphumela kubona ukuthi ngingayazi into engizoyenza la ekhaya bafethu athi nibukani ngixakekela cabeni ngiphumeni ngishela ka sometimes baphuma bama ngaphandle komnyango kwegate wayesefonile umuntu obathumile ngizokuthiwa sengisemnyango manje kwenzakale nathi kuthiwa siphume ngathi mina ngiyayazi phela imali obanike yona labantu bayazi beqala manje ukukhala ukuthi kwenzakalani surprise bayishaya yonke imali engangidinga ngathi ngangathi uma kuyongihlupha yebo afiyela mina ngiqedele phansi ukuthi kena washaya ibum shot uba washona khona kashona abakhonyana bakho nje nabo babakhongi kodwa abakhonyana bakho okufanele bazoseqale nje uthi mina nje yabona nje la abibhemi insango ikafela isikhathi sombondo yabo lo nto ke manje kakhipha izimali ngiyambalo mama uyangithanda uthisha mamezala wami okay yabo nje ukuthi mangifike khona ngiyaqilazeka nginganandaba nakho ngangithi kodwa la mangakhe umuzi wami kanti angibuzanga lo mama loya athi nje asiste sokuthi vele hlala khule eThekwini ogananga iTheku la ngumuzi la khona engile ngiqilaza ngile ngiyakhona yabo la ngishiya khona ile ngimbuze lo around awuvula nje makuthiwa kunethe imvula enjani athena nje wathi uma ungavula lapho ungavula ngithi ngiyake mina namhlanje lapha ngizovula sisale sawuthupha lapho ukubona khona la yebo ngeke ngasurprise ngafica amakati into amakati akubona abantu sawubona uba abuza mina uma manzama ukutshena thina sidla kudla kune ekseni basitshela thina khona umuntu okhona la ekhaya usala naye nakuthiwa ngena nje la endlini adlala ngawo kuyangena asikakakutholi ukuthi abize umuntu afuna into mangaki awu 3 ayafunzwa ngesipunu ayafunzwa wabona life kufika ni kuwena ngaleso sikhathi ufuna ukutshela lapho ngabe ngabela endlini yami ngathatha ID ngathatha certificate somshado ngathatha certificate sengane yami nginengane na 3 years akuyona la ekhaya ingane ke futhi ingane nje yasho sesami washona singayikhulisela imancane imacala sisakhuluma lamakati asikhuluma lamakati lawo lamakati afuna ukudlani ufuna ukugeza makati azogeza uba wabekela amanzi azitha wawabekela amanzi ayibo phela sengiwabonile kanti vele swangawaboni nomakhelwane lo ngiyomxoxa ukuthi wena ungene kanjani lapho ngithi bengifuna ukubona busaloko ngafika kulomuzi ngoJuly lekuthiwa kulandla kuvula ngifuna ukubona namhlanje okay uwabekela kamanzi ageza phambi kwakho haya ngiyavula ngithe ngivulile phela ngivule kancane ngizothi angaphuma amakati akhola ngizothi bengiwavulela lana ageze ngiletheke lo parish bafuna parish sikwesi brown inkukhu eboiliwe vele ekhaya kudayisa inkukhu vele so uthatha la icele vele makusifile nje inkukhu makhona iqhotha i5 fridge nathi singayidli thina kodwa futhi egcineni awuyazi ukuthi iphele laphi manje uyazi ngize ngikwazi ukuthola ngena kule ndlu uMamezala wami oyihambe egoli ehambe nenkonzo namakati akhonza futhi ngathola kungena kulendlu manje into yangikhipha khona sengiwabonile amakati ngakamakhelwane ngahlala ngaxoxela omunye umakoti khona naye wait ngisafuna emakatini so amakati mawukhuluma nawo ayasho ukuthi awuba amagama ngitshela amagama abuthawa so ngoba wena usubabonile abasho ngolutho ukusabisa kama nje abazi bangisabisa bangibingele bakhuluma njengoba ngikhuluma laba abantu Jehova bangitshela futhi ukuthi ngiyababuza phela mina nihlaleleni ngila ngone yakwazi ukuyikhulumela nazo izandla indaba nihlale la ekhaya bangitshela futhi la sesebenze kabani nakabani basho imiza omakhelwane amakati
Angicela uyichaze bakithi. Kukhona itikoloshi usibona Thomas itikoloshi. Angisazi itikoloshi. Ukulibona ikade eliphaphayizayo nje la eThekwini amakati lawo. Ahlala ngezinqa kanje. Ngisila kanje. Kodwa inyawo lezi angaphambili ngathi izandla. Kati nya. Yes. Okay, maxoxela umakoti wamakhelwane. Asimakoti wamakhelwane manje ungene kanjalo futhi mina bengifuna ukuyibonela bengazogcina nje manje uma walapha uzongibona yini ukuthi ngivulile lapha. Abesathi lo sise asazi kele uyoyibonela. Ngithi mina ngavela lo mkhonyane wami akekho ula eThekwini mina ngisemakhaya. Hayi so ngibona eThekwini mina. Cela ungilalise kusasa kuseni ngiyavuka ngihamba. Ngivuke ekseni geze ngigqoke angisayi lapha kwami. eThekwini. Hayi mangifika la eThekwini ngiqale ngibuze indodana yakhe ukuqala. Ngibuza amakati. Ngithi ayibo phela yazi ngikuvulile around. Awemawe wenzani? Bengifuna ukubona nje phakathi. Ukuthi khona uthi no bese uma usubonile bese wenzani? Ngicabanga bengicabanga ukuthi phela uyabona ene ukwazi nje izindlu zonke phela ngoba ngiyazingena ngoba phela le angingeni. Athawe mawaze wangiyala wazongifaka ekhulumeni ngithi ake sikulinde olokhuluma phela ngitshotshanga ngalutho nabantu engibafice khona ibona bavele bangibingelela. Akukho futhi abacelile kumina mina ngibanikile. Hayi sihlale kube khona usuku la kufanele ngiye emakhaya emzini. Kake konzanzela ingana le ndoda esiphandle. Avela athi nje uma wakhona cela sihlane eVictoria before ngekhaya kwakhe emzini wakhe. Please tell me kuzovuma. Hayi ngifithatha omunye umngane nami nje la ethela esaluni ngifethe ngipheze eVictoria athi wena khona ngiyohlangana naye vele ngishiya ikhwami ngapakishela ukuthi ngiyahamba mangifika eVictoria athi yabona ke mangema kowami umuzi ungaphinde ngoba indaba zakwami mina ufuna kube zakwami ungaphinde ngani yami cela indoda yakho namhlanje kwakhela umuzi namhlanje kodwa hayi eThekwini. Kuphi? Emakhaya. Ngangasabuza nosingenzeni-ke mina. Yes? Asayi ma ngiyakuzwa bagibela emafamu. Waphela lo nyaka kwahlukana imali stokfela. Thatha imali mina khiphe neyomkhwenyana ebank avela ngifonela wawe kusengaka phuma lengaka usuwenzani ngemali. Ngithi mina ngithenga umuzi mina la lindelani nomuntu odayisa umuzi la lindelani othi ene u7000 umxhaso. Asikodwa kwabonsana noma uzobonsana noma wakho kufika umthomo wakhe akangifuni kwakhe. Abesethi wrong usithatha imali engaka ngoba uma usodinga imali thangazi nami ngidinga umuzi. Hayi kuthenge lo muzi afike lo mama. Usezemzini wakho manje? Kulo muzi. Uzongikhipha. Kuwona lo muzi. Ukukhiphelani? Lo nguthenga imali engihlase nemali yami nemali yengane yakhe. Ukukhiphelani? Awusoze nje wathenga umuzi eThekwini wahlala ingane yami elindelani uba kwengane yakhe ubaba wakhe lo wabulawa la elindelani. Ngithi mina phela kuyisikhathi sakhe leso manje isikhathi sethu mina ngifuna ukuhlala la eThekwini futhi uthenga umuzi la. Athi awusoze. Ungenaphi emzini? Ingane yakhe ke ile hlobo le. Ingane kama. Izwa ngoma. Mina ngicela ukubuza ukuthi ke na kunamakati uthi ahamba uyokwakha emakhaya na ufuna ukwenza ikati? Ngiyeke ufuna ukwenza ikati. Mina ngisenabazali kodwa mangixoxela umkhongo wami ngasengazi isivele mina ngimtshela ngeke ngikwazi ukwakha lapha ngiyamuzwa lo mama ethi angakhe lapha ngeke ngikwazi ukwakha lapha kanje mina ngeke ngize ngikwazi mhlambe kwa ingane engizozithola zizophendwa ziba amakati nje sikuthathe sikubheke lokho ngikhuleliwe ngana 3 months ngafanele yagcinga phuphunyelwa isisu ngingaze ngiwabone vele ke lamakati ngeke ngize ngisho ukuthi wona ngikwazi afemva kwami noma ngiwafice khona angazi ingakho mina ngithanda ukuyihlala la eThekwini mina wami umendo waphela ke nje kanjalo senomkhubo ukuthi afuna imali uma befuna imali ikhadi yalazi interview yangicela yabona ke le yangibulala umoya kakhulu ngimfica sengilindile FNB ngizomane ngikhi yabo ngisayithatha nje emshinini ngisazoyibala phela ngithathe yami nami
siyoyibanga imali ebhenki siyoyibanga kuze engazi manje mina sengiyamgebenga. Mina ngicela ukubuza ko-FNB bagcwele itheku. Wayazi ngani ukuthi uyakumuphi FNB? Mina ngimdirect uzoficana kumpho FNB asuke uthisha. Imake kwinyanga yokuqala ngiya-understand. Kweyesibili maybe ungasho ukuthi man. Kweyesithathu usamtshela ukuthi ukumuphi FNB? Kuthi ngangifuna ukuyiprove lento ukuthi uyenziswa yini. Wayenza kabili ayenza ngathathu. Okay. Bese ngitshela umfana ngathi imali kamakho mina ngicela ngahlanganisi neyami. Futhi mina ngazi uma wakho ukuthi uyithola kanjani imali kuwena mina ngishadile nawe. Mina ngithola phela nawe usishadile. Safana lento ke sithi nje osile enkantolo eseyikhuluma kahle kahle. Kwama phela uma wakho yena unobaba wakhe futhi uthisha. Unobaba wakho uyasebenza futhi uthisha. Yazi avancane. Othi nje usisi wami uhambisa ulethela umembeso imali ekhaya iyadingeka. La ngave ngashiya khona. Washiso umembeso. Umembeso wakho kumkhonyani wami. Mina ngesikhathi lethu umembeso ekhaya wena isoka lakho lenzani mina ngiyakubuza. True. Ngiyakubuza. No ngisho ukuthi ke na ilawo wojowa khona ulayini. La ngave ngabona khona ukuthi ayikho lento engeza umuzi ngiyawuphuca. Imali futhi yokwenza imembeso endodakazi yakhona. Mina phela vele ekhaya mina ngixoshiwe. UBabezala uthini? Kade ashona babezala. Vele futhi mina ekhaya angixoshiwe futhi ngashiyo dadewethu bebancane bezele beneyingane. Ziyangidinga. Indaba ngihlalela. Saqala phansi abuye emqashweni wavuma lo wami sabuye emqashweni so rent 1.2. Ngase ngeke mina. Engikwazi. Imali bese save nyawo kanti bese save wena uhlulo makho ushade noma wakho la noma wakho ngobulala. Mina ngiyazibuzela. Awulwi. Ngibuza kahle futhi. So manje tell me ke ngoba uthi ke na wamshiya ngenxa yomembeso wamala khona lapha ebank FNB. Hayi angizangimale abala ngizomala wabanzima. Kwenzakala aku December. Nganalesifo lesi sesiphatha abantu ekuthiwa yini celitics. Okay. Yabo lizovuka lumlenze ube nje. Ngavuvuka lo mlenze wamntana lo uqaqambo uthe usikwavu omkhulu omngaka. Letha ngihamba la futhi yangihlanganyela ngakhela istory ukuthi manje iyangibamba ingise esibhedlela ngifuna esibhedlela ngijaha imali emasaluni. Sekhipha mamnungu manje uDecember dobe birthday yakho. Shawa umoya. Hayi vele December birthday yakho. Oh. Ningisapha ayisiyodla ishaka bazi ngiyithanda ke. Mina ijoin openteni serious. Mina ngisani nje umfana wase respect uzongipha imali. Hayi ngeke mama uzombona ngasubuya. Kanti lapha sebangikhele yonke into ukuthi manje bongifaka esibhedlela. Ngingene esibhedlela mhla 16 October. October, November, December. Ngo December 22 ubonasile umkhonyana wami yenza. Afike esibhedlela says kade wezi kodwa kize kumina. Afike phethe le pizza yabo lekugcina. Ayingeni emakhabetheni asesibhedlela. Qeda vele angishene ikhadi athi le khadi lina 10,000. Angikwazi ukuhamba. Ngikwazi ngisho ulibeka unyawo. La ngathi ngiqala kuba ngcono khona ngoJanuary ngiqale ngiphaphama ngidonse isikhwama ngidonsele ikhadi. Shaya lift ngishona ezantsi ngiyokhiphana imali. Uba January. Ngithi ngiyafika 00. Ayibona lapho. Fonela uma wakathi uzomenzani manje ungayithola imali uzomenzani uyimali yena ula emakhaya akavuli phela emsebenzini. Yabona ke lapho ke ilanga ave ngageza izandla nje. Mamezala. Kade wagcina ukuzongibheka ungishiya nekhadi lu0. Ngathi uMamezala. Hayi bapheka nashimi labo mama mina wami umfana ofika nekula makoti fena umlungu umakoke lafika nako mina nje ngoba endabeni yakhe. Hayi bomna ngihlangani ngimbuza ukuthi uzoshada abanini ngasikhathi yathi angazoshada manje. Choice yakhe. Nami ngiyayibuzela phela ngiyambona ngaze into ayishintsha ezalanisa. Yabo nje ngiyazibuza. Bathi ke nangisho ukuthi umzali fanele uqinise isitorobo kulo wakho. Ushada nini vele? Vele lento yenza la kwami vele. Ake ushade vele uphuma umuzi wakho manje. Lo izalisile ngikhathi ufana lo ngamzalisanga ithi mina ngumama onjani. Yabo? Bukeka wena. Ngoba mina uMamezala ngeke. So manje uMamezala nagcina nanini? Senike nabonana? Lutho. Kade nginomsebenzi ade khona la indwethu. Ngazama ukuya ngithi ngizombona ngeke ngimbone. Ngitshelwe usqueeze kuthiwa ekhaya uzuthi kushada usibani bathi ubengakashada athi ubengakashada. Ngathi ayikhulani ngiyalapha. Ngathayami ngaligoloko ngashona khona. Endogoloko umuntu wakho? Thandana
Wamdivorce? Ngize ngimdivorce ngimntama yakhohlwa. Ngeke ngimdissolve. Ngeke mina ngiyenze lonto emntini ongilobola osebenza efemini e-right. Mina ongibhekela uzocisha khona ilamba uqala. Mina imali manje lo waseresi ngiyajabulisa phela. Ungakanani? Ngamthola egoli sasegoli oh. Ungakanani? Nishana ngeminyaka emingaki noma ungasasho ngeminyaka yakhe? Nishana ngeminyaka emingaki? Ngimdala phela mina. Nishiyana ngeminyaka emingaki? So manje ke awungixoxele usu-happy? Ayi ngihappy phela manje senginopension nje. Benson? Yeah, ngi-right. So uBenson kumthathaphi nishiyana ngeminyaka emingaki? Hayibo ngino-25 mina ngino-45. Okay. Uphi uBenson? Owakuphi? Uhlala e-res, okube emafarm phela. Uhlala e-res? Uhlala e-res. So manje uyahamba e-res? Ngiyama nge-res. Nginga nombhede wakhe isingili kodwa nje ngi-happy. Sizozama umthela umbhede omkhulu kodwa lapha sesikoleni-ke. Ngena ngokutshontsha. So uhappy kwi-single bed? Ngi-happy okunokudlala umshado uMamezala nengane zabo. Ngi-happy ku-single bed. Okay, umyeni wakho so yena wamdivorce-ke? Bengeke ngikwazi namanje ngisasoza. Sazothola imali mina bamefa aqala loyo wangishada. Makufa wena kuqala. Hayi ngilindele noma yini sibe kanjalo kodwa mina ngiyazi. So yena ke uyaqhubeka nomunye umuntu eceleni nawe uyaqhubeka noBenson wakho? Uyaqhubeka nabantu bakhe eceleni nami ngiyaqhubeka noBenson. So wonke umuntu uhappy? Ya ngiyacanga uhappy mina ngihappy mina nginandaba nomunye umuntu makhappy mina impilo. Happy wena? You go girl, you do you. So manje uBenson uma wakhe amazi noma abantu bakubo mhlambe naseRes ungena kanjani ngoba phela I'm sure eRes angena umuntu ongafundi khona kokuqala lokho. Yes. eRes khala abafundi. Ngingena ngokutshontsha. Wena uyena imake manje ufika uthi uzoklina yini? Ngena ngekhathi zethu naye nje. Senjwayele nesecurity. Umuntu onomama ngeke ngize ngithanda naye ongcola intandane. Thoza yahlupha intandane. Ngcono ngihlupha intandane nokuhlupha umawaye. Siyahlupha intandane kuthiwa intandane ke na mawuthuthu beka udaba ithi ngoba mina. Hayi ngcono baba umntandane nomuntu onomama. Mama banemthatha uthi uma nje ngengane zabo la eminyango. Kodwa ke asithi ukuthi uyashona ke uyayithola ke imali usacabanga ukuthi uyokuphinda ushade. Ngeke ngiphinde ngishade mina. Ngiyophinda ushade. Sulinde nje ukuthi ashone uthatha imali. Mina ngizoyithola futhi imali lapho. Kodwa phela ngisho noma retire uzoyithola. Ngisho noma kwenzakalani yazi mina ngivula i-account. Ngingakayikhokheli ngizwe ngayo sengifonela. So uphindile kulotshwethu wakho futhi. Kanje. Akusawena kanti ulona. Ngiyachazela. Sawona i-starring. Badlayela nje osisi la. Hayi no kusawona i-starring. Yo, ngiyizela ke babukele emakhaya ukuthi hayi shame. Uthi ngisayimini starring noma singasekho ndawonye futhi yena kuse happy ke noBenson wakhe uyasho ukuthi you must do you. So khetha okwenza wena ube happy kwi single bed uthi uhappy kwi single bed yakhe. So cana imiyeke nje abe happy but ke mawukuthi nawe uno story why wabuye emendweni please feel free ukuthi ungithinte ungazise sisixoxe lesi story yazi ukuthi ukukhuluma kuyalapha. Namhlanje ke nangihleli lana uxoxa istory yahleke kodwa kwakunzima esadlula kodwa manje sekufana ukuthi kuyihlaya. So Black Life TV siyanithanda kakhulu nguLongster ngithi please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.